Nginenkinga kaMazethu. uMazethu wafika kimi esigodlweni wazofuna umuthi wo-Ben 10 ngamnikeza. Manje akasafuni imali yami. Umuya akasatholakali ku-WhatsApp, akasawabamba ama-calls ami. Ingakho ngize la. Ngoba lo muthi ngangulande kude kabi. Le Mozambique. Yes. Hayi, ngizolo Melo. Ngizolo Melo naye. Ngizolo nje Melo. Mhlambe uyena umuntu esikhuluma ngaye. Uyena isigebengu lesi. Hawu. Waphanga usengibiza ngesigebengu. Ngigebengu ngani? Hayibo. Mazethu uthi waya kuye uxakekile uyofuna umuthi wamadoda. Awusayibuyisa imali yakhe manje ingakhe la umama. Yabo uyamazi. Lo mama lo uyiscam, uyiscam. Ngangisathe umuntu uzakwethe ngisebenza naye. Ethi ene Sengiscam manje Mazethu. Ngahamba ngaya kuyena ngoba nginenhloso yokuthi uzongisiza. Into zakhe azange zingisebenzele, azisebenzi. Angeke ngikhokhe u15,000. Mazethu wena bonabo nje oBen 10 kodwa ngangivele nginabo. Wawufonelelana uncoma ukuthi khamba kahle. Ngangifike ngivele nginabo. Wawungomele wangifonelelana. Ngiqinisele wahluleka nje ebusweni yeso ngajikwa imithi yakho. Ngahamba ngolanda ukuthi ngilandele wena ukukhokhela. Ngajikwa imithi yakho. Uyabona lezi nyawo emngazo. Sizobona. La. Ngizoyiphendula ezembuzi. Ngifuna nje ufike emsebenzini ulunge. mama uzoyiphendula zani? Ngizoyiphendula zibe ngezembuzi. Ngeke uzishintshe zami nyawo. Uhleze bona emafonini lana. Abantu behlalwa ziyinyosi. Uzokubona ngosi. Umona ukuthi naku ngihamba emagethi. Yes. Unomona mama. Ngingaba nomona nomagethi mina. Unomona. Ngingaba nomona nomagethi. Iyangenelisa mina impilo engiyiphilayo. La. Mina ngidla life yezwa mfethu. Idle phela idle kodwa ngifuna imali yami. Uthi uyidla ubukhokha imali yami. Yazwa ngihambe endaweni eziphezulu.